UNkulunkulu akakulonde kubusise. Igama kuPastor Ngithaleni Mfriki. Ngiyacela ukuthi inamba uyisebenzise kuphela uma ungumlandeli we-channel, uma uyimember ye-channel songenani izindaba mhlawumbe kuphela. Uyangifonela awungi-WhatsApp. Abantu bayangi-WhatsApp ngikuthande. Uma ukuthi kukhona ithuba lomsebenzi, ufuna umuntu ozokukorobhela, ozokuklinela, ozokuwashela, ozoku-ayinela, ozokugadela ingane, ozogadela abazali. Ukhona umuntu ofuna umsebenzi ngamanje, cela ungithinte. Ngenzeke umqhashi. Asizakale. Kanti-ke ne-channel siyafuna ukuthi sibe negama elihle elingcono kunaleli. Uma unalo ungenza isiphakamiso ngoba besifisa ukuthi sibe negama elihle elingcono elingasebenza since iNew Flick abantu bengakwazi ukulibiza abanye most people baliyamanisa kakhulu ne-Netflix yabo. Sibika la uCarol Dlamini ukuthi uphuphe ixoxo elincane green lizazohlala kuwe lisitshe ngasebusweni chazani bese lashintsha ezimbili ebusweni mina ngazidonqula. So uCarol Dlamini akabingeleli okungenzeka mhlawumbe siyakweletana mina ngiyamkweleta. She feel like she's entitled to i-response yami. It's wrong. Umuntu uma efuna ukubuza uyabingelela acele. Yini ixoxo? It's a frog. Yini frog? Ixoxo. One, ngokujwayelekile uma uphupha ixoxo uphawula ukuba imali izogqibela kuwe. Angiyiphathi leyo mali yokushiya ukungcola kuwe ngoba lento iyakuxwayisa ngesichitho sexoxo ogadla ngaso iy'mbangi zakho. Shuthi ufuna ukuqinisa imikhuleko, uthandaze noma usukume kubelaphi. Two, kwesinye isikhathi omunye umuntu ayiba kanje ngoba uphupha ixoxo uphawula ukuba imali igqibela kuwe. Linamathele kuwe noma lingashiyi lutho noma lishiye into engcolile. Lisho ukuthi kungenzeka kunomona omubi or kunomoya omubi futhi ongcolile osondela kuwe ofuna ukukungcolisa, ukufake mhlawumbe isicwacwa nesinyama ebantwini. Khuleka ngamandla, thandaza noma yekubalaphi bendabuko bekusize. Three, kuyenzeka futhi uma uphupha ixoxo ubuphawula uma ligxumela kuwe, ungasho sukuma uthole ukhuleke namandla noma usizo lwabelaphi uzikhucululeke ngesichitho oshaywe ngaso yizitha zakho. Noma siyabonga. Besibheka la ixoxo manje linamathela kuwe ligxumele kuwe. Ngabe kuyakuchamela into yakhona liyokuchama sometimes liyokuncosha.